Sanibona. Yo. Inyanga ke lena ngane zakwethu. Inyanga le. Sisentabeni, sisemgonqweni. Khona abantu abafuna ukufana nami. Khona abantu la ku social media abathi kungavela nje into encane babe busy nami. Balwe nami, babhale ngami, benze yonke o-Twitter, ko-LinkedIn, yonke indawo. Babhale belwe noPhakela Umthakathi abangamazi. Ngicela ukunitshela mina bafowethu ukuthi igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe iy'ntatheli. Igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe amaphepha. Igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe ikhulu eyithile. Igama likaPhakela Umthakathi alikaze lelekelelwe osaziwayo abaningi. Uyedwa usaziwayo, uyedwa qwaba emhlabeni wonke jikelele. Usaziwayo kuze kube namhlanje lo saziwayo abantu basamedelela, basamthatha kancane, kodwa wakwazi ukuthi abatshele iqiniso ngomuntu okuthiwa uNkosikhona wabandabandaba okuPhakela Umthakathi. Utshata loyo umfowethu okambungela uKhathide umfokaNgobe. Elami igama likaze lelekelelwe iTV. Njengoba ningibona nje ngingaka ngazi lento engiyaziyo. Angilekelelwanga mina o-TV nama-radio namaphepha nosaziwayo namakhosi. Mhlawumbe ukuthi ungithole ngishutha nabantu abakhulu ezweni nani sebenzise lokho cha. Elami igama liqhamuke ey'nkomeni nje. Elami igama liqhamuka lapha emakhaya, liqhamuka lapha kwaNtuthu. Ingakho okwami kuqhubeka kodwa kuhamba kancane, noma kuhamba kancane kodwa kuqhubeka. Ingakho mina yami ingane inolwazi. Ingakho ingane yakwamakhelwane inolwazi, ngoba mina ngaba nenhlanhla yokufundiswa ngokuyiphatha nokwazi ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ube indoda. Ngiyabona lapha phansi la. Kuleli ingane zenu la phansi lisentabeni, ngizoba lapha entabeni kuze kushaye umhla ka-15. Ngiyoze ngiphume ngomhla ka-16 la. Silele entabeni. Iy'ngane zu-300 more than 350 angazi ukuthi bangaki ngoba khona bafike namhlanje. More than 350 wey'ngane. Silele lapha entabeni sizohlala lapha entabeni for 2 weeks. Mhlambe emini nizongibona emini ngikwezinye iy'ndawo kukhona engikwenzayo, kodwa sihleli lapha entabeni for 2 weeks sigonqeni. Sisemgonqweni. Ney'ngane zenu sizokhulekela nina eninomoya omubi ukuthi umoya wenu ulunge.
inyanga le iyagcwala. Inyanga izogcwala manje, izingane zenu zilele entabeni ibulawa ngamakhaza. Silalele yonke ingane engenayo baba. La entabeni silalele yonke ingane elalingadlile. La entabeni silalele yonke indoda ehlukumezekile emndenini wayo. La entabeni silalele yonke indoda eyahamba yayoshela umuntu, yamthanda, yamlobola, yamshada, yamnika status, yamnika ubuntu, yamnika isithunzi, ithi yamthanda. Namhlanje leyo ndoda ayikwazi ukujabulela ubudoda bayo ngenxa yokuthi uhulumeni ubeka abafazi phezulu kwamadoda. Sizovusa ubudoda, mina ngizovusa ubudoda la eSouth Africa. La eSouth Africa ngizovusa ubudoda, ngizokhumbuza amadoda ukuthi kufanele abe ngamadoda wona kuqala ngaphambi kokuthi sigxeke abantu besifazane sithi benza u1 no2 no3. Ake siqale thina sibe ngamadoda. Ngaphambi kokuthi sithi abantu besifazane abayiphethe kahle, ake siqale thina sithande izingane zethu, kubona umhlaba wonke ukuthi ingane yakho uyayithanda, umuntu onenkinga, umuntu wesifazane, kungabi uwena ochazayo. Uyezwa nsizwa yakithi, ngicela wena nsizwa othanda ingane yakho ngenhliziyo yakho yonke, owenza konke, bekezela. Ngicela ungachazi. Ngicela wena ndoda othanda izingane zakho, ovinjwe ngama-feminist ukuthi ube indoda, ungachazi, qhubeka ube indoda. Ngicela wena ndoda owalobola, wenza yonke into, uyamondla, uyakufebela. Ngicela ungachazi. Sizovusa ubudoda. Insizwa nobunsizwa izovusa ubudoda. Insizwa nobunsizwa izokhumbuza amadoda ukuthi ubudoda buxoxwa. Insizwa nobunsizwa Development Foundation izokhumbuza ingane yomfana ukuthi uma ubaba wakhe ehambe usemncane, umsebenzi wakho ukuthatha over. Madoda, wonke amadoda aphatheke kabi, wonke amadoda acindezelekile, wozani sizogibela entabeni, sizotshela uNkulunkulu ukuthi yonke leminyaka sithi sikhululekile bekugitshezwa izingane zethu phezu kwethu, ukuze thina sizizwe singelutho. Yonke leminyaka amadoda aganiwe alawulwa ngamadoda ayibiza ngabafundisi. Yonke leminyaka amadoda aganiwe, indoda ilobola, ikhipha inkomo, isebenze kanzima, isebenza ama-overtime, isebenze ibeka imali, ingadli, idla isinkwa emsebenzini, ike ingadli ngoba ifuna ukuganwa, ithatha umuntu kubo. Imakheli afika umuntu egcekeni acheme nomfundisi owayengekho mhlani ikhuluma ukuthi niyathandana. Umfundisi kube uyotshela indoda athi, indoda eyindoda, umfundisi atshela indoda athi musu ukuhlukumeza umkakho, ngoba kuwumkakho ohambile waya kwamfundisi wafika wathi, mfundisi, ubaba weingane zami uyangihlukumeza. Ayeke umfazi ukuya kubo ayokhala kubo athi lapha enangihambisa khona ngiyahlupheka. Ayeke ukuyosho lokho kubo umfazi, ayotshela abafowabo, ayotshela omalume bakhe, ayotshela umama wakhe nobaba wakhe noma womzala. Ahamba ayotshela indoda nje angayazi, angahlangene nayo, ayitshela ukuthi uyahlupheka emzini. Kusuka indoda engesona ngisho isihlobo somfazi wami izotshela mina ukuthi angiyiphathe kahle. Insizwa nobunsizwa Development Foundation izoqeda lokho. Insizwa nobunsizwa Foundation izokhumbuza abafundisi ukuthi, bafundisi,
Musani ukwenza ngathi impilo yenu nini ingcwele. Bafundisi, uma nikhonza uNkulunkulu ngempela, ake sinibone nilale entabeni njengathi niyokhulekela izwe. Ake sinibone nilale entabeni nivuka ingubo zimanzi amazolo njengoba kusebusika. Niyokhulekela izwe. Ake sinibone bafundisi niphuma nibambana ngezandla niyeka amaculo esonto nihlabelele ingoma eyivusa usinga eyifuna ukuthi kulungizwe ngoba zonke izimpi esizokukhulunywa ngazo emaBhayibhelini kwakungeke kaNkulunkulu zayiliwa ngamadoda ayazi uNkulunkulu. Ningabafundisa abanjani nina? Ningabafundisa abanjani nina eningafuna amagama enu angcole? Uma silalela incwadi lezi ezifundwayo sizwa kuthiwa amadoda ayazi uNkulunkulu ayehlala egxekwa, sizwa kuthiwa amadoda ayazi uNkulunkulu ayezingelwa, sizwa kuthiwa amadoda ayazi uNkulunkulu abangafuni nje ukuthinteka noma ngabe kuthiwa kwenziwa into eqondile bonke abantu abayibonayo. Ningabafundisa abanjani nina eningafuni ukuthi nithinteke? Lapha ezincwadini masifunda sizwa kwakuthiwa kwakukhona izazi kusho ukuthi ngabantu laba babefundile ababenolwazi olungaphezulu kwabanye lolwabanye. Ngisacela ukubuza ifundiswa zakithi, nanifundelani? Uma izwe linenkinga kangaka thina sikwazi ukuthi kulokhu ubunzima obungaka esibhekene nabo, ubunzima bokufuna ukubulawa, sibe nesibindi sokumemezela ukuthi ngelanga elithile siyolala entabeni siyokhuluma noNkulunkulu, sihambe siye entabeni siyokhuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu asiphendule asitshele ukuthi ingane zami qhubekani nenikwenzayo, ngiyobe ngiyinani ngalelo langa langomhla ka-30 June, akukho kubo kuyokwenzeka. Nina enifundile naniliqoqelani uma ngabe ningakwazi ukulwela izwe? Uma mina ngingasona isazi ngingafundile ngilele nezingane engaphezulu ka350 entabeni, nina owenu umsebenzi yini? Owenu umsebenzi njoba niyizazi, phela umuntu ofundile isazi. Owenu umsebenzi yini? Nonke nikhathazeke njengoba bezama abantu ukusixabanisa thina esaba nezwi esaphumela obala seseka izinto ezenziwa ngabanye abantu, saseka ngesaze saseka ngisho abantu abangaseseki thina. Namhlanje nivukelwe ilukuluku, ni excited ukuthi nisola ngathi thina esihola lomkhankaso asisezwani. Yini oke wayenza ngesikhathi kungakuya? Yini owayenza wena ngesikhathi uPhakela Umthakathe esuka kwaNongoma eyokweseka odadewethu abahlela amamashi eThekwini? Kungakabi bikho wonke lo msindo osuhlaziya namhlanje. Yini owawuyenza wena? Kulokuyinikela kwami okungaka ezintweni eziningi engizenzayo, ucabanga ukuthi kwakuyoba lula yini ukusuka ngambe ngiyokweseka umuntu ngingenayo experience? Bona laba sibesekayo bayakujabulela ukwesekwa yithi, noma babona nje ukuthi singabantu abanesikhathi abangazi ukuthi kufanele benzeni. Uma umuntu ekweseka wena uyakwazi ukukubona lokho ukuthi lo muntu uyangeseka, uku-appreciate, ukujabulele, ukubonge, ngaphambi kokuthi kufika abantu abazokuxova bekutshela izinto ezihlukile kunalokho lo muntu ade kwenza. Ukwazile yini ngaphambili ukuthi ukubuke lokho ukuthi lo muntu indoda, unabafazi, unezingane, unebhizinisi, unesikhathi sibalulekile kuyo kufanele enze izinto eziqondene naye, kodwa uyeka konke lokho eza zokweseka? Uyakwazi ukubonga lokho ngaphambi kokuthi ujabulele ukubona ukuthi khona abantu manje, ngoba sekumanje ukuthi ubone ukuthi abantu sebeyakuthanda abantu, sebebaningi abantu,
bese ubona ngathi abantu oqale nabo abasabalulekile. Enye yezinto eyenza igama likaPhakela Umthakathi ukuthi lingaveleli kakhulu, eyenza ukuthi ningalilazi nizolazi manje, ukuthi uPhakela Umthakathi akashintshelani. Angishintshelani mina, angijikelani mina, angishintshi, angijiki, angidayisani, angithengeki, angikhohlisani, ngiphila iqiniso zonke izinsuku. Anginamsebenzi ukuthi ucabangani, noma mhlawumbe ubona ukuthi ngiyabheda, noma ubona ukuthi ngiyiqaba, noma ubona ukuthi ngiyini. Baningi abantu ezweni, baningi kakhulu abantu ezweni, baningi abantu lapha emhlabeni. Ungalokothi uyishintshe ubuwena ngoba ubona abantu abambalwa abaseduze kwakho befuna uphila impilo wena abacabanga ukuthi right bona kubo, befuna iphilwe uwe. Mina ngilona lolo hlobo lomuntu, angilona lolo hlobo lomuntu mina. Mina ngiphile yami impilo, ngiphila ngezami izinqumo, nginomoya omuhle, nginothando, ngiyasekana, ngiyabahlonipha abantu, ngiyamhlonipha umuntu. Angifuni ukubhedelwa, angifuni ukudakelwa, kodwa ngiyabahlonipha abantu. Angifuni ukuthi unqamuleke phambi kwami kabi, kodwa ngizokuhlonipha, kodwa ungaloko